mina ngihleli ngiguest. Bafowethu siyajabula kakhulu namhlanje ngoba sijabula nje nodadewethu enimaziyo kakhulu olwela abantu kakhulukazi abamnyama ukuthi kungafika abanye abantu bakwamanye amazwe beze kuzindela ngoba thina eSouth Africa ekuthenini special hayi ngoba singabathandi inkinga sibona kugcwele ama-drugs yonke indawo and manje siyabheka abakubo walolo hlobo lethu ama-drugs lapho ingane zabo ayiwona amaphara. So udadewethu ngicabanga ukuthi lento ayenzayo ngiyacela simesekele kakhulu ngoba akekho ukuthi mhlawumbe ulwa ngokuthi akwenze ubugebengu kodwa uzofuna ukuthi abantu bakithi abamnyama bekwazi ukuthi baphile bekwazi ukuthi bebe nenhlalakahle sikwazi ukuba nabaholi eSouth Africa sifuna upresident eSouth Africa sifuna abodokotela eSouth Africa sifuna abaholi manje wena uzogcisha ama-drugs lapha eSouth Africa asisakhoni phela ukuthi sihlale nawo kufanele ukuthi ubuyele ekhaya unikeze abantu bangakini ama-drugs ngoba ngibuka ngathi ngifuna ukuthatha leli lizwe ngifuna lihlale sidakiwe ney'ngane bese kuthiwa nasengingo-president manje lokho-ke ngingakho-ke nodadewethu umbono wakhe nami ngiyaweseka kakhulu ngoba manje thina sinankinga nani ngingama-Afrika asinankinga nani kodwa manje senisa nina senifuna ukuthi thina siphume la eSouth Africa la especially KZN nithi sekuyindawo yemina ayikhohlwani-ke nabafana bama-Nigeria kufanele nazi nje ukuthi ngeke nize nikwenze nje lokho sikhona nangu udadewethu namhlanje sisendaweni enkulu sisendlu enkulu lapha khona ade belethe ikhalo zabo nabo ngokuhlukumeza kwabantu engicabanga ukuthi-ke konke kuhambe kahle-ke ngeke sikukhulume la emoyeni ngoba ezasendlu enkulu ziyakhohlwa kodwa nje kufanele nazi ukuthi bafowethu asimesekeni mango bese bentwani kuya ngami ngabe ngikhipha into yokuchama ngifaka ngapho bese ngifaka bese bethi bathi uqala igilazi bese ngikubingelele phila Siyaphila umkhulu njani? ngiyaphila ngiphila kahle kakhulu ngiyajabula ukuba nawe awubingelele nje phela namhlanje ukuphapha kakhulu ngihleli duze omkhulu niyabona angikwazi nokumbuka nje emehlweni futhi ngisesigodlweni so kuyinto engithobisayo kakhulu kodwa nje lokho akushoyo kubalulekile kakhulu siyabonga nokuthola i-support ngoba kuyasho ukuthi kushuthi le mashi yethu le esihlelile izobiza nabo abantu besilisa ngoba kahle kahle thina siyafisa ukuthi kuba abantu besilisa abayiholayo kodwa-ke mabengekho sizohola kodwa siyathemba ukuthi nathi sizohola abantu sihlale nasi njengama-princess nama-queens kube yibona abayilwayo